Sanibonani, sanibonani. Uma umusha la ekhaya sisi siyakwamukela. Hlala nathi uthokozele wonke amaphupho esibe siwafunda. Ungabuza kwi-comment kanti-ke ikhona nencwadi yamaphupho iba u-500 rand sikuposela ngophepha. Phuthuma uyosubscribe ku-YouTube sichaza amaphupho. Usifollow yonke indawo sinalo i-page ku-Facebook sichaza amaphupho. Namhlanje sizokhuluma ngezikhukhula. Ukuthi uma uphuphe kunezikhukhula kuphithizela nje eh kunzima impela ngabe lokho kusuke kubika ukuthini izikhukhula-ke ngoba vele yinto nje engathandeki esingayifisi sonke ukuthi yenzeke lokho kusuke kubika ubunzima bempilo kungenzeka ukuthi kunobunzima ozobhekana nabo noma ekhaya kunobunzima eh kunesehlakalo esinzima esizonivelela kumele ke uwaqaphele amaphupha kanjalo ukusheshe uwaqaphele uwasukumele futhi uma unombuzo phuthuma ke lapha ku-WhatsApp phuthuma ke lapha ku-YouTube ubona amavidiyo eh uma ukuthi khona ufuna ukuthenga phuthuma naku WhatsApp sinale page ku-Facebook sinale page ku-TikTok nesale kahle.